Insolo eshaqisayo ebhekiswe kulesi sikole ngomfundi wakhona oneminyaka eyishumi nanye othi uhlukunyezwa othisha ngemuva okusho ekhaya ngakubona endlini encane yalesikole lapho umfundi owenza ugrade 7 ukuthiwa wayikhipha isisu noma waphuphunyelwa isisu khona. Lona wabikela othisha uthi waphoqwa ukuba asule igazi aphinde ahlanze umbungu. Lokulinayo wathi lodwa walinikeza lengane yami wabe seyithi ayikhiphe lengane le igeze lapha kusinki lapha ema-toilet asesikoleni. Ingane yayikhipha yayigeza wakhipha ifoni wavidorize lokulinayo lo wavidorize lengane yami igeza lengane le ephuma e-toilet. Lo mntwana uthi ugxekwa othisha ngokubikela abazali bakhe. Uma sengiphinde esikoleni ngafika uma sekuthandazwa wathi uthisha omkhulu and makime kancane ukuthandazwa uqeda lapha athi mangikhambe ngiye lapha phezulu. Uma sengifike lapha phezulu umbisa uthena mina ngiyathakatha. Omunye abazali babantwana bathathu ukuthiwa babona lesigameko uthi bazizwa bengasaphephile kule ndawo. Ibonakala ingazuthi manje sekuyaliwa yabona ngendlela okwenzeka ngayo ngagcina senginokusaba sengisabela umntanami. Umnyango uphika konke okushiwo yilemndeni uthi lengane idinga ukuhlolwa ngokwengqondo. We'll continue to try and intervene. It seems to us that the learner may require some kind of assessment in terms of her being assessed. Isikole sinqabile ukuba beindaba bakhulume nohlanza kulesikole okuthiwa wenza ivideo kuwashwa umbungu nokuthiwa waphinde wayicisha. Umnyango wezemfundo uthi usazoliphinyisisa kahle lolu daba ngemuva ukuthi ithimba labeindaba libatshele uhlangothi lwalemndeni ethi iyahlukumezeka. Eyindabeni ze SABC ngikuvusi Khumalo eThekwini.